Wena kusho usibulala nobaba wethu. Isibindi esingase usathapi. Isibindi esingaka usithathaphi. Kusho ukuthi wena obulala umaphela. Kusho ukuthi wena umndeni-ke manje usuhlukanise phakathi-ke ntombazane. And uzoyibonela nje umuntu ongangifaki nje. Ungangifaki nje. Uzoyibonela mina nje ney'ngane zami ngiyathutha. Ngiyohlala nobaba wey'ngane zami-ke. Vele kade ayingifuni. Oh, usuyohlala for free. Kuzokwenziwani vele? Ngeke ngihlale nalo mina. Life isiswami bengenzela khona ukuthi ngifuna silungise izinto cause nami besingasangiphathi kahle bengihlupha ngisho ebusuku. Uyilungisa wedwa-ke ntombo lezo zinto mina ngihlangene. Unless mungabuye isuma wami-ke bheki. Angisenandaba-ke nobaba wakho, akusena ubaba wami. Mungambuyisa bheki-ke mhlambe singakhuluma-ke ntombazane. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngibingelele mbukelo we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke bafethu niyazi ukuthi into esihlangene ngayo iy'ndaba zabantu and always sizama ukuphuma ne-solution. Sibone ukuthi umndeni usushiya kanjani, ukuthi uya kanjani phambili, uhleli u-right, bethandana futhi. So njengamanje nginosisi omncane oseduze kwami, ngizothatha leli thuba ngimbingelele bese ngiyamcela ukuthi akubingelele mbukelo we-Black Life TV. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele mbukelo we-Black Life TV uzisho ukuthi uba wakaba. Igama lami ngisithembile ngwakabiyela isibongo. Ngize la Black Life ngizocela usizo. Okay, tell me usizo lani sisodinga ukuthi sikusiza ngani? Manje nginenkinga lana usisi wami engisele naye laphana ekhaya bekufanele ngabe ngikhuluma naye ezinye izinto kodwa angikwazi ukumtshela ziyangihlupha. Okay. Into eyenzeka ukuthi few months back kwadlula ubaba emhlabeni. Shame so. Bekade vele kukhona bekade kufanele ngabe ngamtshela khona ngangamtshela. Okay. So manje angazi ukuthi bengizomtshela kanjani ingakho ngize la ka Black Life ngizocela usizo. Okay, yini lo ufisa ukutshela usisi wakho? Few years back ngisakhula yabo ubaba ekhona. Kahle kahle ngathi ubaba wami sekufanele ukuthi ngidate naye cause ngangilala naye ubaba. Okay. Until kuze kufike esigabeni sokuthi uma asifice sisembhedeni nobaba. Uma wasemelwa inhliziyo. Base kuphoqa ukuthi kumele aphuthunyiswe esibhedlela kwagcina engatholakalanga ukuthi azamelwe inhliziyo bekuyini isizathu. So bengithanda uBlack Life ukuthi ungisize ngikwazi ukuthi ngicommunicate nosisi wami mayelana nale ndaba. Okay, mhlawumbe siyoqala phansi into. Uma wakho wadlula emhlabeni ngenxa ukuthi wafica wena nobaba nebhizi nezinto zabantu abadala. Yebo. Mhlawumbe kwakuwumuphi unyaka kushona uma? Kwaku 2021. Okay. Wena nobaba nasenenze isikhathi singakanani leyo nto? Maybe 2013 ngisakhula ngifuna ugrade 11. Ngisamncane ngisakhula. So ubaba ethi ngikhumbuza uma esamncane. So ubaba wayerape or noma wawunanivumelene? Phela kusaqala kwangazi ukuthi into kanjalo kodwa sahamba savumelana ukuthi into yethu ngoba phela ngase sengijola naye nje ubaba. Into yethu nje sengazi nje ukuthi umuntu engijola naye ubaba. Kodwa usisi wami engazi kuze kube namhlanje. Mhlawumbe ubaba ethi indaba fanele alale nawe. Wayengcono ubaba ethi ngimfanela noma isakhula ngimkahle ngimuhle angibize ngesitufuza ngawo wonke lamagama. Uma wayekepha leso sikhathi nosisi wakho omdala? Abesuke besahambe bengekho endlini thotha uma mhlambe usensimini uyolima kanje noma mhlambe khona umuntu asayike noma emsebenzini ngoba usisi wami isikhathi esiningi usuke semsebenzini bengisuke ngisele nobaba endlini. So ubaba udlula nini emhlabeni? Kule 6 months back.
So manje ekudluleni kwababa uyena umuntu obekwazi ukuthi mengizwa ukuthi sengikhumbula uma kube uyena okwazi ukuthi angitshele ukuthi lento esayenzile ubungozi obungakanani. Manje isiyangihlupha ngoba besengasekho emhlabeni. Okay. After ukushona kwama naqhubeka nobaba nayenza leyo nto noma nagcina niyekile? Asekanga kwazi nje kwaphoqa ukuthi babazadlule emhlabeni. Kwakuma-ke izinto seyiqala seziba nzima nakumina ukuthi ngihleli nemfihlo engaka, ngihleli nosisi wami endlini. Yo. So yini enza ukuthi ufuna ukuconfessa manje? Ingoba ngiyazizwa ukuthi angisekho right. Mengibuka usisi wami kwesinye isikhathi ngibone ukuthi uphatheka kabuhlungu ukuthi ukhuluma ngoma. Ngimshiye kwesinye isikhathi ngiphume ngibe sengathi ngiyam-avoida nje. Angibuze ukuthi why if ekhuluma ngomama mina ngiphuma ngihamba. Ngithi ngizama ukumchazela ngibone ukuthi yabo into engikhulumayo ayikho nje. Because ngangibuye ngikhohlwa amanga uyawazi ngibuye ngikhohlwa. Ngikwazi. Angifaka. Okay, amanga akhohlwa. Ngibuye ngikhohlwe. So usunama feelings kababa? Since engasekho emhlabeni angazi ukuthi ngenze njani because angikwazi. Ngithi wawusunawo ama-feelings ababa? Yes, nganginawo. Awunganayo nje boyfriend wena? Ngangijula naye nje ubaba nje kuwumuntu wami nje engazi ukuthi umuntu wami. Biological father? Ubaba wami ongizalayo. Okay sisi wami. Sizozama ukubiza usisi wakho omdala sizwe ukuthi uzozizwa kanjani ngalolu daba mase simbekela lona. Ngicabanga ukuthi ulindele mhlawumbe if I may ask yini oyilindele kusisi wakho after usuconfessile indlela ozizwa ngayo? Ngilindele ukuthi nje i-relationship yami naye nje ngeke isafana. Kodwa Ngeke still ngisaba umuntu ngisaba umuntu oright kuyena. Anginayo isho ukuthi asangangifuna eduze kwakhe emva kwendaba engaka esengiyenzile emndenini wami. Okay. Njengoba izwe lami bukelo Black Life TV sisomncane bekudaba lakho ukuthi mina ubudlelwane nobaba wakho omzalayo. Engikhohlwe ukubuza ubaba uyena waqeda uvirgin? Konke nje kwaqala ubaba nje until kuze kube manje. Okay, usisi omncane nje bekudaba lapho ukuthi umntombi wakhe bathatha ubaba wakhe and mase benobudlelwane kodwa ukushona kwama wakhe ukudlula wakhe emhlabeni rather kwenziwa ukuthi uma wakho abafica bebhizi nobaba wakhe benza izinto zabantu abadala wasemelwe inhliziyo waphuthunyiswa esibhedlela lafa waphelela khona. So in a family akekho wazi ukuthi kwenzakalani. Uyena nobaba ade beyazi yonke leyo nto. Ongiphathe kabuhlungu kakhulu ongwenze ngacabanga ukuthi le i-mental issue ukuthi uthe yena emva kokudlula kwamama mina mengije silaphe bayeka ngoba ayisefila bad. Kodwa emva lokho ukuthi baqhubeka nobaba baphinde bayijabulisa until ubaba wazi washona. So sisomncane kusho kahle kahle i-boyfriend yakhe ngokubaba all along. Kwamthathela intombi waze washona bethandana. Mina ngiyazi lento ngiyazi ukuthi ngizongijaja mase ngithi ocwepheshe ngibadinga kumanje. Angidingi nokuthi ngize ngizise classes. But let's not waste time. Angizama ukuthola usisi omdala size ukuthi uzolizwa kanjani lo daba mase lizwa from usisi wakhe omncane azala naye isithunzi sikama wakhe nobaba ukuthi ukushona kwama wakhe kuyimbangela yakhe. Asamenze umlando usisi omncane omdala. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa ungaze budlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo Black Life TV isiqopho sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Njengoba denazi ukuthi ade ngikhuluma nosisi omncane la wasebeka udaba lakhe eThebeni wasiyafisa ukuthi usisi wakho omdala abe khona naye ukuzalizwe lo daba kodwa singasimosha isikhathi angithathe leli thuba ngibingelele usisi omdala sabona sisi unjani? Sawubona nawe? Yebo ngiyakwamukela Black Life TV ngicela ubingelele umbukeli. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami uXoliso Ngashibi Sibongo. Yes mami. So mfethu sinento esifisa ukuthi siyibuze wena nje la kancane. If you don't mind telling me a little bit of your background. Ekhaya nikhuliswe ubani, uma, ubaba, yayimi kanjani nje structure?
Okay, ekhaya ngikhule nangosisi wami nobaba noma. Kwakuyikhaya nje elifudumele, kumnandi esebenza ubaba esebenza uma. Sure. Kodwa inkinga ukuthi uma ubesebenza kude eGreat Town. Okay. So mina-ke njengoba ngimdala kwahamba ngathola amatoho nami. So ekuhambeni kwesikhathi ubaba uke wasala nosisi wami omncane wasala bakhula-ke wakhula ngaphansi kwakhe-ke ngoba phela uma bengasekho nami ngingasekho ngibuya njalo ntambama yayizwa loo nto. Ya kanjalo. So literally you were there. Uma usebenza ngomsebenzi muni? Ube unesi eGreat Town. Okay. So uma usaphila? Asaphili washona 2021. Oh, shame, sorry. Ubaba yena? Ubaba ushone 6 months back. So 6 months back, then that was June. Yes. Ku-2025. Yes, this year. So ukudlula kwami emhlabeni wadlula kanjani Muzo? Uma wamelwa inhliziyo. Or wayinayo vele inkinga panic attack or heart attack? Ngangakazi ngizwe of anything like that. Futhi njengomuntu naye kade ewumhlengikazi. Yes. Bekumele ngabe ngiyakwazi angikazi. Kodwa ungazi, kodwa kwakuthusa emva kokushona kwakhe kwazizwa kanjani? Wadila kanjani lento? Nje ukuthi kwenzakalani nanamhlanje ngisafisa ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani ngima. Shuthi wayenayo inqina ukutshela njengomuntu omdala yabo. Ngisazi-ke. Vele futhi inhliziyo ibuye imele nje asikazi kube khona ukuthi umuntu mele inhliziyo mhlawumbe kube khona izathu ezithize. Anyways angasimoshika isikhathi somdala nosisi omncane la nje wade usho sisi wakho omncane ngicela bandla ukuthi uzochazela yonke into kade ngichazela yona isikhathi sisi wakhe engekho ngicela umtshele sisi wakho omdala khona afuna ukukhuluma nawe. Ulile kunenkinga la kumele ngikhulume nawe. Ukudlula kwama emhlabeni ngingasho ukuthi kwaba yiphutha lami nobaba. Cause uma wafika ekamerweni yabo kanye nobaba embhedeni. Angizwa? Into eyenzeka. Angizwa say uthini? Ngizama Ngiphindela. ukuthi ngesikhathi uma emelwa inhliziyo nganginobaba embhedeni. No, siyakwazi ukisho leyo nto. Not after so long mayashona. No, you must be joking. No, ungakhali sis. No, guys, no, aniyazi ipheni yami, aniyazi ipheni yokushonela umama. Sorry. So ufuna ukuzokutshela usisi omncane ngoba lento mesimhlupha for isikhathi eside. Ngichazela ukuthi yena emva kwalokho Shuthi yena wabulala uma nobaba. Understand lokho mina. Qhubeka sisi ngichazela. Emva kwalapho manje sinobaba sayigcina leyo nto kwaba imfihlo yethu sobabili. So ubaba bekuyena umuntu bekwazi ukuthi angiduduze mase kuvuka ukuthi angikhulume nawe noma ngitshele iqiniso. Guys, angizwa mina lento. Nami ngicela inhliziyo ingangimeli njengamanje. Ngeke, I can't accept it, angeke ngikwazi. Mina yazi into engibona. Wena kusho ukuthi ubulala nobaba wethu. Isibindi esingase usathapi. Isibindi esingaka usathapi. Kusho ukuthi wena obulala umaphela. Kusho ukuthi wena umndeni manje usuhlukanise phakathi yentombazana. And uzoyibonela nje umuntu ongangifaki nje. Uzoyibonela mina nje nezingane zami ngiyathutha. Ngiyohlala nobaba wezingane zami. Vele kade ayengifuni. Usohlala for free. Ngizokwenziwani vele? Ngeke ngihlale nalo mina. Back life isisambeni bengenzela khona ukuthi ngifuna silungise izinto cause nami besingasangiphathi kahle bengihlupha ngisho ebusuku. Uyilungisa wedwa-ke ntombo lezo zinto mina ngihlangene. Unless mungabuye isuma wami-ke back. Angisenandaba-ke nobaba wakho akusena ubaba wami. Mungambuyisa back-ke mhlambi singakhuluma-ke ntombazana. Awucabangi kodwa sesomdala ukuthi la kunenkinga ngokubuka kwami. First of all, mina I feel like ubaba wathatha i-advantage yalo mntwana omncane because uthi akazalale nomunye umuntu wesilisa phandle kwababa. That's for one. Okwesibili ubuvajini bakhe bathatha ubaba umntombi bakhe. Kusho ukuthi bayizinja bo-2 benobaba bayizinja nje zo-2. So unfortunately useyisho manje ubaba engekho ungcono kuthiwa nami ekhona azoyikhulumela.
Akayibonile intombazane. Kodwa la mhlambe i-rape yamenza usisi waba disturbed mentally because I don't think khona umuntu ongalala nobaba wakhe athi u-happy ngenhloso angakuboni into wrong azabe nobudlelwane Why nobaba omzalayo. engangitshelanga mina? Why? Lusisi wakho omdala mos, why engangitshelanga? Why ungamtshelanga usisi Uyazi wakho ukuthi omdala ngesikhathi into kuqala kwenzeka? singayixoxi naye. Ubaba wangitshela wathi mangakhulumi lutho. Makube imfihlo yami naye khona into ethi uzoba right. Yini la engakayinika yona? Sithembile ngoba phela uma ubeprovide ekhaya nami ngebe ngisebenza ubuvela uphile emafutheni. Yini ke mhlambe that was beyond mhlambe angazi. Wayengincoma ubaba. Ungibiza ngamagama amnandi. Uma wayengancoma. Wayengangincoma njengobaba. Uma wayengancoma. Wayengincoma kodwa hayi njengobaba. Njobona ukhulu ubizwa ngositufuza nje ekhaya. Uyisithethelezi nje sikamayi lo ekuphose ehlezi kuphose phansi. Wayengakazi lapho ngoba usemncane mhlawumbe seno 12 13 enjani relationship yakhe noma but njengokuthi uma wayesebenzela kude mhlawumbe khona leyo void ekhona. I don't know, I'm just nami ihlanganisa ngestory ngendlela yami ukuthi mhlawumbe ngayini i-root cause ukuthi ingane ingaboni lento yenza i-wrong and le biphindele liyenza. But kuyakhulunywa ngalezi zinto esikoleni, Yeah. emphakathini, everywhere. Just nje kube nomuntu oyi-one ukhuluma naye wazi ukuthi uzoba right uma ukhuluma naye. Why yena engakwenzanga lokho si? Ngiyakuzwa. Mina sesamcela uxolisa ukuthi manje le nto ibisindihlupha. Yabo nje lokho ekwashona ubaba nje angikho right nami. Ingakho ngivele ngathatha isinqumo sokukhuluma ka-Black Life. Ukuze bezongisiza ukuthi sikwazi ukuthi sidlulise le nto. Manje mina uthi angenze njani intombazane? Ufisa umxolele sithando sami. Ufisa umsize ahambe ucopheshe nawe kutholakala ukuthi yini emenza ukuthi a-enjoy ukulala nomuntu ozala uyena azala uyena. Azambone njengendoda yakhe akaze athinte omunye umuntu wesilisa. Ngibona ukuthi i-mental issue la kune disturbance ekhona and ubaba wathatha i-advantage of that wasebenzisa ingane udlale ngengane because uma ngitshela ukuthi wayiqala ngo-2013 wayeneminyaka mingaki lo sisi ngo-2013 she looks young even now. Usuke ngingakwazi ukuzenza ithathela iy'nqumo sisi 2013 wawuneminyaka mingaki sisi? Ngina 12 years. Isiphi isinqumo sathi una 12 years? That's rape. Bona lolu daba lunzima. Exactly my point. I understand your pain ukuthi umama akasekho and you miss umzali. Kodwa at the same time asibuke in the bigger picture of awubani ongavumeli ubaba akhalale naye at the age of 12 years. Okay, so mina lento nje kumele ngi-accept manje. No. Ngenze njani nje nami nje obisayintsha ayimanje ingithusa kuyimanje. Take your time sithando sami but mina ngokukhuluma kwami ngizama ukukuvezela ukuthi ama-side story ungabuki esayidini elilodwa as if usisi wakho wakwenza lokhu intentionally esekhulile matured enough to make decisions. So lento iqala engakwazi ukuzenzela into ithathele inqumo. So kunomuntu othathe i-advantage yengane ngoba ningekho nonke abantu abadala. 12 years, imagine when una 12 years wasukwazi ukujola. Singenza i-research manje sihambe sifuna ingane na 12 years sibuze izinto ukuthi yena ingathanda yena ukulala nomuntu omdala. So i-rape leyo kahle kahle ubaba wadle ngolingane isencane and then ingane yaba disturbed from there yasiya yacabanga ukuthi yona iyamthanda ubaba ayikazi izimthanda awukazi ukuthanda ubaba wakho ube yena umvulela amathanga every day as ubaba wakho ucathi indoda yakho futhi akaze abe nendoda after that even before. Yabo how serious this is it is. Okay, ngiyakuzwa. Yes, sithando sami. I'm not forcing anything. Nami kusazongithatha isikhathi eside futhi. Yeah. I'm not sure when I'm gonna heal but nje kusazongithatha isikhathi. Take your time. Umndeni kumele ngikwazise futhi. 100%. Umndeni kumele ukwazi lolu daba. Singakwazi lingasindi so. 100%. I agree with you. Mhlambe sibone ukuthi bani oba isesayidini lethu basisiza ngayo. Support kanjani? Yeah. Thank you so much Sisomdala. That is so mature of you. Uzizwa kanjani siswami after telling usisi wakho yonke lento? Khona kufani sekuyaba ngconywana kancane ukuthi manje ngoba isazoqhubeka emndenini nje. Iyakuthusa. Isangishayisa ngovalo kakhulu.
Angazi nokuthi ngizothini. Mina I'm happy ukuthi usofisile ukuthi yena ukwazi ukuhlambuluka even though ukwenze uba bengasekho. Kodwa asikwazi ukujudge from 12 years till now ulala nomuntu oyedwa owubaba wakho kuzala biological. Uphuciwe nje wena i-freedom yakho as a child. So this is not your fault, yes. This is not your fault, but as Black Life will provide ocwepheshe to assist you on the journey, even if it means fanele babe khona, but the family ezobe bezosisi kuzokwazi ukwenzeka lokho. Vele ngahanjelwa nayingqondo nje. No, it's fine. Izobuya. Angazi ukuthi mesesengihlanganele umndeni lapha sesikhuluma ihlazo elingaka kuyokwenzakalani ngami. No. Yabo nje manje ngiyaphinika. Hayi hlisa umoya kuzolunga yezwa. We will support you. Siyabonga sisifami ngesikhathi sakho ukuthi ufike, and please take your time. Ungamelo inhliziyo ngicela mina ngikubonisa nje ukuthi uyibuye ngama side out kule ndaba. As much as usisomncane singamblame ukuthi awadulala nobaba kuze kushona uma and you continued, but ukuthi at the age of 12 years ube khona umuntu uthatha advantage on you, and obviously mentally ungasekho right because ontanga bakhe esikoleni show efunda grade 11 12 uyabona bana boyfriend yakho babakho omzalayo. Disgusting. So asibhekisise nalapha engqondweni leyo nto. Siyabonga kakhulu. Njengoba izola imbukelo Black Life TV umndeni bekhulumisana usisomncane bekudaba lakhe ubusisi wakhe omdala ikakhulukazi le ndaba yakhe ukuthi ubaba wakhe ujole naye emva kwalokho njengoba ejole naye I'm so disturbed. I'm so sorry, but now into ezokwenzeka ukuthi siba provide ngocwepheshe bebona ukuthi baya kanjani phambili ngalolu daba. Mina uMlangeni Makasela neBlack Life TV ngicaba siyenzile indima yethu ukuthi sibahlanganise and support usisi ozoconfessa kusisi wakho omdala. After that okunye okumndeni and so enza sure ukuthi siyam support usisi throughout. Thank you so much. Love you. Bye.